Hayi baba, ngiyajabula ukuthi ufikile. Ngiyathemba uzomthokozela umakoti omusha. Ngiyabonga ke ndodana ungazisa ukuthi ngifike ngizobona la ngumalukazana. Ngiyathemba sekuyena ke lona akasekho umunye emva kwakhe. Hayi baba, nginethemba ngoba phela ngimthole enkonzweni. Abantu abakhonzayo nawe yazi ukuthi indlela zabo iqondile bayiphatha kahle. So nginalelo themba. Hayi, ngiyakuzwa ndodana. Phela mbize ndodana ngimbona. Okay baba. Nangba, cela ukubona. Ngiyasaba zenzele. Awoza, ngakwenzela ukuthi bafuna ukubona nje kuphela uzakwazi. Akasabeki nje, akathethi. Ubaba akadli umuntu asama. Mina ngiyasaba. Hayi asama, uyozathetha asama. Ha, kanti uyathetha. Sawubona baba. Yebo ntombi, unjani? Ngiyaphila baba, wena unjani? Hayi siyaphila nathi ntombazana. Baba, yena kulethiwe lawa wandlovu labade ngitshela ngawo uMagatsheni. Ngiyajabula ke ukwazi Magatsheni. Ukutshelileke ndodana ukuthi nguyise. Yebo ungitshelile ukuthi uzomvakashela namhlanje ngoba ufisa ukungibona. Ntombi, la ekhaya akusekho umuntu. Sengathemba wena ukuthi nguwe ozongivusela leli ekhaya. Ngizundodana ethi uyakhona. Ngabe kuyiqiniso? Yebo baba ngiyakhona. Ngiyajabula ke ngoba ngifuna ukuthi la ekhaya kube umuzi womthandazo. Baba nami ngakho ngithe ngibheka umuntu okholwa ngoba imisebenzi yamantombazana angikholwa ngiyayazi ukuthi njani. Manje ngakho ngithe ngivele ngene enkonzweni ngibheka umuntu onempilo eqondile. Njengoba usomkhombile akushadwe hayi indaba amakepeti. Baba, ngizozama ukusemandleni ukuthi kusheshe indaba yomshado ngoba inkonzweni yethu akuvumelekile indaba okukepeta. Ntombi, kuyezwakala ukuthi angiyifuni umkepeti. Yebo baba kuyazwakala. Yebo, angifuni inhlobo umkepeti. Ngeke gogo phatha safuna ubayile. Awuyeke man. Ngicela ungiyeke mfethu ngiyeke. Ayike ngikwazi hayi. Asafuna ubayile nto manje. Safuna useze lisathane mfethu. Ayike mfethu. Hawe ma. Thwala mpasi mfethu. Thwala mpasi gogo mfethu hayi. Ngathena mina manje akusafike ngiyeke. Awuyeke gogo mfethu hayi. Ngeke Indaba mpasi mfethu. Yini kwenze njani mfethu? Awuyeke. Awuyeke mpasi gogo mfethu. Yini kwenze njani? Hayi Mlu. Efona nalo swala tuzama indaba. Awe ngeke bathi. Awuyekho kobathi. Awe ma. Awe. Hayi. Kwenze shadi ngisuke ndayi. Awe ma. Kwenze njani mfethu kumlo? Yinami yazi angazi ndoda kwenze njani ngaqala kumlo? Hayi baba, khululeka into ezokwenzeka maduze nje. Into eseyinhlelweni vele le. Lalela ke ntombi. Mina kwami ngishisa impepho, kugayisa izulu, ngikholele badlozini. Kepha nina kule nkonzo yenu enikholwa kuyona, njobe ingashisa impepho, anginankinga ngalokho. Ngiyabonga baba ngokungikhulula. Vele mina ekhaya ngikhuliswanga ngempepho. Kodwa ubaba ngizothi la ekhaya ufuna kube umuzi womthandazo. Oh ndodakazi, ngizwisise kahle ke manje. Thina singamaKristu lawa ayishisa impepho. Kodwa nina ngiyanikhulula. Akusamfuni usathane. Akusamfuni usathane. Buma kumina sathane buma. Ngisizeni. Ayisizeni.
Yabona baby, jasipake la. Ngisho indaba ngeke besibone. Jasila. Ungcono uma usho njalo ngoba ngasekhaya ondaba sebengibhekile njengoba ngilotshola nje bengamane bengicebe. Yona le ndoda yakho icabanga ngalobola umuntu ibihamba nama truck inyanga ngenyanga. Ingabuyi kuze ekhaya. Hayibo kusho ukuthi nje ungenza igadi la kwakhe wenzela ukuthi kube khona umuntu ozomgadela kwakhe. Ungenza security la kwakhe. Miyeke ehambe nama truck ake la thina somgadelo mkakhe. Asikamfuni usathana. Hayi ngikathele man. Ubani wena? Usizwa ngani? Asafuni usenze usathana. Indaba ngakusiza ndaba. Indaba. Bhuti cela ungisize. Cela ungisiza bhuti. Usizwa ngani wendoda? Usizwa ngani kwenze njani? Akusathanda usebenzela usathana. Azamfuni usathana. Lama ngisafuna ukusebenzela usathana. Yazi lethi sithando sami bengineplan mayelana nalomshado wethu kodwa angazi ukuthi nizobona kanjani. Hawu yini le? Usiphela kule ndawo esihlala kuyona yazi nathi sihlala nabantu abahlukene. Khona abantu abangakholwa abangayini ngendaba yesonto. Manje ngicabanga ukuthi emveni komshado sibe ne after party nje sibizo DJ jatshule nje kumnandi. Hayibo, emshadweni wami kube khona idako bazothi nje abafundisi. Laba umakhelwane bami ngizobalahlaphi mina ukuthi bayaphuza kusho lokho ukuthi bengabikho emshadweni wabo. Fanele nabo bajabule njengoba bonke abantu. Manje ayikho ngeke kusize ukuthi ngabanaki. Bazenzela utshele mina ngoba phela abantu bazobe bedakiwe bebhiyoza kunomsindo. Abafundisi ngizobenza njani ke mina? Bobezothina abafundisi after party. Abafundisi bobe sebehambile nje. Kuba sekusele bona zona ihlobo zami eziphuzelayo kanye ke nomakhelwane ke bona ngizobajabulisa. Ngoba uma ngabe kunenkinga ngizobadinga umakhelwane. So angingathi ngoba nakho mina isimo sami ngijabule ngasesikhathi bona bengabe ngisabanaka. Ayingeke mina zenzele imfethu yabo nje indaba yedako angizwa nje kahle angifunda ukuhlala ngawe angizwa nje inhlobo angizwa nje.
Kodwa sithando sami ubeka kabi ke mawuthi zidakwa ngoba phela nabo abantu nabo ukuthi bayidlela izinto zabo akufani nosesingazibabiza ngezidakwa ngoba uma kuthiwa ngihlaselwa zigebengu la ngiyodinga bona ibona bazosisiza futhi. Isiphi kodwa isigebengu esisile singabanja isidakwa? Uthi yazini asikho vele isigebengu esisile zonke igebengu ayisile and okunye futhi kufanele ukwazi bona labantu labeni babiza ngezidakwa nobuza kwezilwabhlapha uma kuthiwa kushoniwe ibona abawusiza abagumba imigodi abagqibayo laba abantu ke kusuke begqoka amasudu suke sebekuphike lapho ngoba mangabe sikudliwe ibona abahamba phambili manje so akulungile sibanikeza indawo yabo nabo abantu nabo. Lungileke labantu bakho esilong bengeke belweke nje bangibukise nabantu la kuzobe khona nezihlobo zami. Yazini into engicabanga sithando sami ngicabanga ukuthi sesingabafonela manje abantu ngihlobo ukubazisa ngaphela vele insuku seyisondele manje. Njoba nje sinezihlobo ezingaka soqala ngapi sibafonele uba silabantu abadlala ama Facebook no WhatsApp ngabe sibatshela khona nje. Uyazi ke nasithanda sami ukuthi mina nawe savumelana ukuthi indaba yokuchetha nje lo muzi kaBaba asingeni futhi ke nje indaba uthi wena uzoloku uyokhuluma nami yamadoda engawazi eva uqinisile nje vele nama ngizwana lento ukuthi ngithi ngithandana nawe ubuchetha namanye amantombazane engawazi. Yazi mina sithando sami into enza ukuthi ngayifuna kakhulu lento lena miningi imizi ngiyibona ichitheka ibona no Facebook laba noma WhatsApp. Nje lonto lekhaya. Hey mfuzeni ebabulele mawodi amaphara ngenduku efethu. Hey efethu thulazi efethu ngayebeze nangala babulale nyafe sesifile efethu. Hey adila nani ngale ngakuthini mawodi fethu adila nompompe wogesi silala kumnyama. Hey thulazi efethu la abashaya imasterpiece efethu bangena endlini nilele mfethu ungezwa lutho mfethu ubona ngempahla isekho abo nje uphapha ekseni mfethu ungezwa lutho ngempela sho ukukhwasha. Mfethu ungazodlala ngamningezwa lutho ebusuku ubona impahla engasekho ekseni. Mfethu sho ukubashisa isigila abantu mfethu. Mina ngithenga into engidayiselwe iphara mfethu. Mfethu izinto abayidayisayo ukuthi bayidayisa ship mfethu uyithola ship ngempela mfethu. Hey matata makhulu. Awu mfethu. Awu sanazwa mfethu. Awu ndoda wahamba ugugushile nje yini lo iphethe? Hayi mfowethu igranda lena mfowethu idayisela amanye amaphala. Hayi ubona. Ukuthi angazi niyasebenza mfowethu. Hey yazi Telkom uyithole chip kanjani lento? Hey nayo ke lento yangiphinda ke yamaphara. Nakube u1 bongoyiyeka iship kabi izinto zamaphala mfowethu. Phona wayithwala wayigugushwa nje uzoyenzani la ekhaya ngempela? Yazi mfowethu uthini? Ukuthi ugesi awukho ngale ko1 mfowethu ngifuna uzongithestela wena mfowethu ukuthi iyasebenza. Hayi inkinga okwamanje ngisaphelele ikhadi ngisathumela ingane nje ukuthi iyolithenga iyabuya khona nje manje. Hayi mfowethu ayikho ke inkinga mfowethu ngoba manje ngicela uyishiya ngoba ngisadlula khona ngisakhona ngizobuya ngizokwenza zoyibheka mfowethu. Ukushiya namazibithi nje la. Hayi mfowethu ngiyabuya.
Ashang Muriong Ashang. Ashang Muriong Ashang. Muriong Ashang. Muriong Ashang. Ashang Muriong Ashang. Ashang Muriong Ashang. Muriong. Muriong Ashang. Muriong Ashang. Hayi kangihlula impela uyala ngacupheli. Vele kusumlomo usika nje kuseni. Ufunda ngangaka lapho baby? Awu kanti wenzani ngempela ungasezwe ngisho emadlebeni? Ngithi na wenzani nje ungasezwe ngisho emadlebeni? Ukuthi khona ihlaya ngilifunda la ku WhatsApp. WhatsApp. Usune WhatsApp mfuthu wena? Hawu nawe Zenzele ungayidownloada lento imnandi kabi. Welisiwe. Usune WhatsApp wena? Une WhatsApp lethiwe? Nginayo kunani? Ngathi nginale Facebook. Hawu. Hayi bo Zenzele, WhatsApp awunalutho ngisho ungekho ku WhatsApp uyaqoma indaba abaqomana nje ku WhatsApp na Facebook ayikho leyo nto uyaqoma ngisho ungenayo lezo zinto. Kahle bo Zenzele. Lethiwe, ungenelwe yini? Ungenelwe yini ngempela? Wena Zenzele ungenelwe yini? Ungenelwe yini? Wonke umuntu unayo iFacebook ne WhatsApp ikuphi inkinga ngalezo zinto? Hayi kahle bo Zenzele. Hawu. Awungitshela yona nje uzongena emshadweni maduze nje. iFacebook ne WhatsApp ikusiza phi? Ngixhumana nabantu Zenzele indaba ngempela ayiba uphucuzeke musuba ile nhlobo yakudala. Nawu usuzokhuluma nabafana ongabazi. Uthi good night emadodeni ongawazi. Uphinde uthi good morning emadodeni ongawazi. Hey wena. Hayi ukuthi muchatha Zenzele uchatha namadoda kuphela. Nabesifazane bakhona. Awu kahle bo Zenzele yini kodwa? Nkulunkulu wami. Ngabe sengena usathane la endlini. iWhatsApp no Facebook akho sathane la. Yewena, umthetho wakho uzama ukungitshela ukuthi wena usende isithombe sakho usendele indoda ongayazi, naye isende isithombe sayo beningazani. Konani Zenzele ungakhuluma kanjani nomuntu ungamazi? Konani ukusenda isithombe? Lalela, ngicela njengamanje uma ufuna ukubona uthando loluhamba kahle, udilise yonke lento esefonini njengamanje. Ngideletheni manje Zenzele? Yini lo tha ngidelete? Facebook ne WhatsApp na yonke lento okuchatha. Why Zenzele ungafuni ngibe happy mina? Why vele ufuna uhlala ungivalele ekopini? Akho kopi ngikuvalele kulona la. Ngisidelete yonke lo nyaka lapho. Uma ufuna ukubona lo mshado wethu impumelelo. Uyayidelete lo nyaka noma uyidelete? Sazocabanga. Hey nekhathe ehambile mfethu ayengibaleka. Maqhamuka amaphoyisa hlina lezi zinto zamaphara noma abanikazi bazo sisenkingeni bra wami. Mfethu ungasashongo mfethu ngasho uqinise.
Hawu ndoda usulanga ngokusheshsha kangaka. Hawu ndoda yini wamuncu kangaka nje sekwenzeni amaphara. Bayaganga labantu bengaye grand ship kanje. Hayi phela laba basezingane abakwazi ukuhamba isitolo ukuthi kunjani. Ovele washesha wabuyana ingane ingakabuyi nekhadi. Ingadla le. Kodwa nami ngiyayiqala igrand engaka. Mfethu kona ku wrong ukuthenga emaseleni kodwa ukuxakeka mfethu. Mfethu nami ngeke into engenze bengiyidinga mfethu. Mfethu asithi mhlawumbe ugesi ukhona. Mfethu ngiyakutshena nje ukuthi ikhadi alikho ngine-show. Awuthi si-test, hawu. Clever. Uyabhayiza ugesi ukhona wena. Ayi-on-ke Clever-ke ngoba ngikutshenile ukuthi ikhadi alikho. Ona phela Clever ngikutshenile ukuthi ikhadi alikho. Siphelele ngane ndoda. Hamba kanjani? Hayi kaphile kunjani? Hayi akufani, hayi. Singcono. Siphela uzoyijwayela nje indaba ukupakala nabantu abaningi bahluleka ukungena la. Hawu phela thina incwadi sayithatheni mina mazaka. Hawu thina siyithenganga njengesinko. Hayi akusho wena Siphelele kuba omunye ngabe sekugudla kwagudla indonga zami la ngabe kuphelile nje. Hayibo, mfunzeni kwenze njani mfethu? Mfunzeni, hayibo. Wemma. Mfunzeni mfethu. Hawu, mfunzeni. Ish.
kodwa ngifunze mfowethu. Mazala. Kwangathi wedwa nje akekho nilethi. Eish, ngiyadwa kwamanje khona la esayekhona naye. Tshela mina ke mazala. Amalungiselelo omshado kodwa sihamba kahle. Mnganami ngizothi hamba kahle khona. Kodwa ke eqinisweni nje ngifuna ukufihlela. Khona sithe kungiphazamise emoyeni wami. Hawu, yini mazala ngoba ngithi zonke izinto zihamba kahle nje. Yasiphelele mina nawe siyakhuluma ndoda. Yazazi izinto engayidingi nakumuntu osifazane. Ulethiwe lona usengenele izinto zo Facebook na WhatsApp. Lezi zinto engafuna ukuyibona. Hawu. Kanti anivumelananga yena nibonisananga ngani nonkosikazi? Ngoba phela ufuna yazi ukuthi yini othandayo yini ongayithandi. Siphelele mnganami abantu besifazane babuye benze izinto ngendlela yabo nje. Yonke into besiyenza ngokuvumelana naye. Kodwa manje usevele wangishintsha senze izinto ngendlela yakhe. Ngengifakaze kakhulu mfowethu Gomede. Indaba zabantu ababili angingeni. Elami nje ngathi xoxisanani njengomndeni. Yazi into engifike ngayi-understand kahle ukuthi uma umuntu wesifazane yini lo sukuyikhuluma nendoda ongayazi. Ngisho kuthiwa kwaku-schoolmate wakho ke kudala ke nanifunda nawo. Uma manje senihlangana lana ko WhatsApp yini leni ikhuluma kangaka kuze kungalali. Futhi umuntu esehleka yedwa. Mina ngifuni nje nokuyikhuluma kakhulu indaba zo WhatsApp no Facebook. Ngoba ngitshela nje kumanje ithemba lami alikho lamuka nemhosha. Esimanga sayo lezi zinto lezi. Kanjani Siphelele? Azovele wangisabisa kakhulu ke manje. Kuyivele ke ngisaba nje kuyimanje. Ngicabanga ukuthi lento ihamba noSathane phakathi. Ngoba umuntu uncamela ukuthi ashiye wena nokuthi ashiye yona. Yazi ungasho uphinde. Yazi ulethiwe kuyimanje uma uthi ukhuluma nawo vela phenduka isilwane ongasazi. Ushintsha ngalendlela engayazi. Manje awusho wena Nyambazo. Wena kwenzeka kanjani? Mazaka. No wami wangena kuzona lezi zinto lezi o Facebook o WhatsApp. Kwaba ukuhamba kwakheke lokho. Ethi angikho entweni mina. Hawu angibuyanga ngamthola. Tshela mina ke Siphelele. Wena khona nosukusola ukuthi khona nintshetshelana sehlekisana kuyozona lezi zinto lezi. Yebo. Hawu wayikhona indoda. Futhi mase ngisola engeyodwa emaningi nje. Ayithole kuzona lezi zinto lokuthiwa mina angikho entweni. Ikhiphe mazaka sikhohlwe indaba zo Facebook nani lokho kwami. Kodwa kufuna nibonisane noma wasekhaya. Kuyabonakala. Kuyabonakala ndoda kodwa izinto zoma Facebook no WhatsApp ezayangifuna iqamba manga angizwa nje mina lento. Sibaba kuyena kulethi ukuthi wenza njani? Kufuneka umthandazo makunje. Akukho kunye Nyambosi. Kuyabonakala kodwa. Sasithemba ukuthi wona uyosiza nje. Kulungileke. All right. Koko. Bani? Hayi mina mfethu. Oh, sure. Sawona na. Yebo bhuti. Ngicela ukubuza ngamthola umlu ukhanyile. Yebo, awuyena lokhuluma naye. Okay, ngajabula ukuthola wena bhuti. Mina nguMafa ngwandebele ngisebenza eVelocity. Angithi uwena lo odlala umncintiswane wamafoni kunamafoni. Umile impela. Okay, sideliveleke ifoni yakho lo yiwinile ngithi khona usesoke wakufonela wakuthethe uzokudeliver ifoni. Ufonelile. Okay, bhuti ke uyiphathe kahle ifoni yakho. La ifoni yakho ine guarantee yonyaka la incwadi neliphu zonke into zila eboxini. Ngizocela ungisayinele lana ukuthi ifoni yakho uyitholile. Aliphi? Ngisanike phela la mfana. Ngicela ungisayinele lapha ethi.
Okay, sibonga kakhulu Mlu ukudlala umncintiswano wethu. Uqhubeka mfethu SMS leyo phone right uzochatha lapho WhatsApp uyangena ku Facebook kuyo yonke nje kuma internet uyatholakala lapho. Siyabonga mfethu uphinde ke futhi SMS usekunika ungakuthola utshele nabanye nabanganehlobo. Okay my friend ngibonge kakhulu mfethu. Usentweni baba. Hayi ngibongile mfethu sure. Yazi baba ngazi kwenzakalani ngempela emgaqweni namhlanje. Ingozi emgaqweni. Nkosikazi, angalisinzima kakhulu indaba yengozi emgaqweni. Hey baba kusho ukuthi thina sidalela ukufa nje. Zolo lokade sibulawa ingculazi. Setholakele manje imshanguzo sesibulawa yimoto emgaqweni. Phela vele nkosikazi wami. Umuntu unobizo lwakhe. Kodwa ingozi emgaqweni angalisekunzima kakhulu. Ngivumelana nawe baba. Sonke sibiziwe. Kodwa mase sibizwa kabuhlungu kanjena kanye sonke uphahlaphahla omngaka. Hayi ngeke baba ngathi likhona idemon elikhona manje. Enganini amakhosikazi nithi imbokodo. Alihlulwa lutho. Seyisikhathi senu ukuthi nikhulele ingozi emgaqweni. Uyabona ke thina baba njengoma bomthandazo angiphiki impela. Ukukhuleka nje ngeze sikiyeke sohlezi sokhuleka njalo sikhulekela zona lezi ingozi ezigcwele emgaqweni. Hayi uqinisile impela. Qhubekani nikhuleke. Kahle baba phela kufanele ukuthi ngabe kukhuleka thina kuphela. Fanele kukhuleke wonke umuntu manje, owesilisa owesifazane ngoba ingozi ithatha wonke umuntu ayithathi thina kuphela. Lezi ingozi esemgaqweni ithatha bonke abantu. Hayi sizonilandela. Silandeleni impela baba ngoba buka zonke lezi zinto ezenzeka manje izinto ekade zingenzeki before. Buka nje ingane ezincane zidlwengula ogogo. Njengalento nje kade sizwe indabeni manje ukuthi umfana ona 21 years udlwengula isalukazi asina 94. Uyayibona nje lento ukuthi ayilungile baba. Ngeke ngaweza lo manyala nkosikazi. Buka nje baba ukuthi izwe life kanjani. Abantu bayabhidlikelwa imishado yabantu nje yamoshakala yabhidlika, abantu bayajola emshadweni, izwe nje lifile baba ngazi ukuthi ngempela kwenzakalani. Ngempela kumele nje sikhuleke sonke baba, singaloke sithi kuzokhuleka enimbokodo kuphela. Asikhuleke nje sonke baba. Maluwani bathina abantwana lapho ku Facebook. Bathina abantwana babathula nje. Uma yancane simondo angiphazamisa. Umlu, yile kulesa sikhwama. Ngibuza le nto lapha esikhwameni yini? Hayi grinder le isho omkhulu. Kodwa utheza ubuye ekoleni. Usayiphara noTelkom hambe phethene nama grinder. uTelkom alona iphara mfethu. Ufike la kodwa bethukile.